khona ama teachings isitha esiwavalile i-teaching ye-holiness awusayizwi iphathwe epulpiti i-teaching ye-judgment ayisaphathwe epulpiti bese kuba yiyo le teaching-ke ye-second coming ayisaphathwe epulpiti okay ne-teaching about the reality of hell ayiphathwa epulpiti isitha senze oshumayelayo afile kube ngathithi u-old fashioned umayishubela ngesoko kanti ayikho into elotshwe ezwini old fashioned izwi alinayo alikho subject to time izwi li subject to eternity umuntu kuyabhalwa ezwini it will never be old fashioned never ngoba ibhalwe ezwini nje i subject to eternity not to time uJesu ukhulume ngesoko ngaphezulu kwa yonke enye topic kuma topics akhulume ngawo kwalandela i-topic ye-kingdom number 1 ngenumber yezinto akhulume ngazo inumber high ile bekhuluma khona ngesoko ube ngasabisi isitha sifaka emqondweni wabantu abangakholwa abalalela oshumayelayo nabakholwa abalalela oshumayelayo kwafakwa emqondweni ukuthi umuntu okhuluma ngesoko uyasabisa kanti umuntu okhuluma ngento eyazi ingozi usuke ngasabisi usuke exwayisa umuntu owaziyo akasabisi uyaxwayisa umzali ozelingane ingane ayiwazi umlilo umzali uyawazi umlilo so uma umzali ethi ungathinti lokho uzosha akayisabisi uyayixwayisa manje nanso into abangayi-understandanga abantu abashumayelayo bavumela ama wrong impressions ngesoko ukuthi uma ukhuluma ngaso kuzothi uyasabisa noma kuzothi old fashioned kanti kokubili ku out of place awusabisi uma ukhuluma ngesoko futhi at the same time awukho old fashioned into eyenza ukuthi Jesu akhulume kaningi ngesoko kunangamanye ama topic ingoba uyabathanda abantu akafuni baye esokweni uJesu oveza ipurpose esoko uthi isoko senzelwa usathane nengilozi zakhe asenzelwanga abantu uJesu waveza lokho ngamanje uqonde ukuthi bazi abangayitholi sebeyongena lapho kungekhona entweni ongeyona eyenzelwe bona ngenxa yokulandela lo okuyena ngempela eyenzelwe yena leyonto bayithole nabo sebeyophoswa lapho phela indaba yesoko ifana senomplastic wamasipala uplastic wamasipala asingakhohlisani make no mistake uplastic wamasipala musha uclean umuthanda ungenayo into ozophakela ukuyodla kona ungaphakela kuwo udle kungabi nanke ngoba uclean noma ngabe omnyama noma oyelo abanembala engafani omunye usakhakhi uclean uplastic wamasipala kodwa ngoba uvume ungenwa okungcolile ulahlwa lapho lokho okungcolo kuzolahlwa khona wona okungcolile kungene kuwo umusha khona kungcolile khona kodwa uzolahlwa kanye nokungcolile wona kade ungangcolile ungakangena ngenxa ukuthi uvuma ukungenwa okungcolileyo abantu bazolahlwa la ezolahlwa khona usathane noma namademoni nengilozi zakhe ngoba bavume ukungenwa okungcolileyo kwakhe